Muzi wase South Africa, muzi wase KZN, sisethekwini la namaphethelo kodwa singathi kuse KK ukuze uyazi kahle lapha eClermont. Umndeni sikuwona umndeni wakwaMnguni. Ma ulana ke eKK umuntu ozoyazi kahle nokusokunika isithombe sayo ihostel. Ma kuse hostela kuye kubekwe iroom bese kuba namashawa ithayibe njalo ngokwakhiwa kwayo. Bese kuba ukuthi ke ngathi ngokuphela kweindawo ngokushoda kweindawo kwagcina sekwakhiwa ezinye istructure ezingasahlangene nani nehostel kodwa kube sehostel. Yabo nje la kwabhodlozwa umuntu wayibhodlozela wase akha iroom yakhe. Ngathi maningi kama room anje ngenxa yokushoda kwendawo emabesho abahlali bakhona. Yenzani ke lento mawuhlala la kwenza ukuthi ungabi nayo le facility leyo ukuthi ube ne bathroom kube khona ama toilet. Kwenza ukuthi ke wena mawuhlala la uzophuma mawuphuma la uyocela kumuntu one room bese ke ucela ukusebenzisa i toilet ucela ukusebenzisa i bathroom. Abanye ke sebeze ukuthi bazakhele umuntu ageze khona endlini ahlanganise yonke into kube all in one. Kulomndeni kokuzilethile kukwamnguni njengoba bese ngishilo kunengane ingane yakhona ineminyaka u13 ingane mfana nje ineminyaka u13 kuthe ngonyaka odlule omhla ka3 October ingane yadubuleka ekhanda mayidubuleka ekhanda kade idlala nje nezinye izingane bese yabizwa ke uma wayo bayithatha bayiphuthumisa eclinic abayiphuthumisa eclinic beyinika ukuthi yena ingane ishayekwe mhlambe yibhodlela ngoba bebedlala nezinye izingane eduze kwalapho kuphuzwa khona utshwala right kanti ingane idubulekile bayithathe ke bese eclinic idlulise iyise lapha eChatsworth konje kuthiwa yini lesasibedlela RK Khan ifika ihlale khona icishe ihlale mhlambe isikhathi esiyiviki mayisho udadewethu ngokusilandisa uthola ukuthi bayifake idrip ukuthi emva kweviki fanele ukuthi ibuye kanti ingane ayikalulama khumbule isikhathi esuka la yaba kuyikhoma mabe efika lapha ingane ayikalulama kahle kodwa uyabaphoqa ukuthi beyithathe engathi buye eclinic ibathathe futhi ithi abayibuyisele khona ize ilungisele ukuthi iye Albert udaba lwakhona. Okay, nakho ke ukudonsa istory eside usenza sibasifishane. Ingane mayisile Albert bazama kuya ukuyinyanga bayinyange ayigcinanga futhi lapho ikwazi ukuthi iAlbert iyise eHillcrest esibedlela bakwazi ukuthi eHillcrest bazama ukuthi bayinyange kwacishe kwaba ngconywana umehluko ucishe ube khona. Into eyenzeka ngoba wadubuleka nje la into ekhona isandla sathinteka leyangalo leyangapha kwa left ayisebenzi kuze kwemanje wathinteka nasesweni alibone iso isicelo ke somndeni njengala angithi makufuna ukuthi ageze akufuna ukuthi ke asiqale ukuthi makufuna ke etoilet kufuna bephume beyocela kwamakhelwane ma kwenzeka ebusuku ufuna ukuthi ke besebenzise ibhakede lo muntu una 13 years umama wakhe ukhona la uhlala la no baba wakhe ukhona la uhlala la lo munye utadwabo ukhona kusho ukuthi la nje ubona khona ubasila uhlala abantu abawu4 nje basila lo unasene condition ke lo yokuthi ke manje ufuna ukuthi ke mayigeza uzogezela la kunokuthi ayonokhela omakhelwane uma kufuna uye endlini yangasese uzofuna ukuthi bamlungisele khona la bamfakele mhlambe ebhaketini isimo ke sibhlungu esisibonayo la bese kuba kushuthi isicelo esikhona ukhandlu wetheku noma ubanike ongasibe namandla ukuthi bekwazi ukuthi betholelwe nje noma u2 room ozokwazi ukuthi ube ne toilet ube ne bathroom akwazi ukuthi ke akwazi ukuthi makha amfundisele khona kuyigeza. Number 2 abawucelayo bacela indaba yokuthi atholelwe izibuko ngoba amandla abanawo abazali njengoba behleli la kuyakhombisa ngempela ukuthi vele amandla awekho indaba yezibuko ngoba akasaboni ngempela. Okunye abacelayo indaba yesikole ngoba phela ukhumbula ukuthi ugcine enza grade 7 futhi enze kahle mawuzwa inkulumo ithi ubenze kahle ngoba uthisha khona uze wathi ngoba ubenza kahle ngesikhathi elimala mayilulama useyobuya aye kwelinye iclass hayi lelabe kulona nakube engabhalanga ngoba umsebenzi wakhe ubuyikhulumela kulonyaka akawazanga ukuthi abe sesikoleni isikole abakasithuli uyacaca futhi mabeqhubeka ngasithuli nangonyaka ozayo akeze ukwazi ukuthi abe sesikoleni siyacela ke ongasilekelela izibuko indlu indaba yesikole
ngoba ngempela angeke sikwazi ukuthi sivume ukuthi ikusasa lakhe livele bese liyafiphala kanjalo ngoba wayedlala washawa inhlamvu eyihambelayo ukuthi kwakwenzakalani la iKK kuzobe nenhlamvu eyihambelayo ezoshaya ingane kulesimo namhlanje usizo ayilitholile yilokho mhlambe khona mama ongathi ukubeka la angimakhona la ngishiya khona. Hayi baba kukhona okushiya khona nokuthi into engayibonga sheli uxhaso elitholile kubangani naku Dr. Enika wase-Albert nase-Hillcrest bangiphathele kahle umntwana ngibona nje ngakubonga kodwa nje kona konke bisukuchazile akukho okusalile ikona kade sicela okuwusizo abangakwazi ukuthi basixhase besicela uxhaso nalowo nkulumo. Yes. No, muzo South Africa uyizwele siyabonga kakhulu ake sethembe ukuthi ke ozoba nethuba lokubona le video noma ngabe awunamandla ngoba mawungenawo amandla kodwa unamandla okuthandaza onawo amandla asilekelele ngayo yonke indlela sikwazi ukuthi siphucule isizwe sakithi silekelele umphakathi wakithi eSouth Africa angehle ngobonda njengesicaphucapu ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzosisiza sikwazi ukuthi silekelelane la umuntu eshoda khona.